Asimbulele Yehova ngesisukulwana sika Charles Wesley esisisa ingoma oluntwini kubantu abalimele abasingcweleka sobomi. Ingoma ithuthuzela abantu abalimele yolondo umbhali wesambulo eswakala esithi Ngibingelele omama bonke, ngibingelele omama kulo lonke ilizwe kundawo ngendawo abakuzona. Ngiyafisa ukuthi bomama namhlanje kunguLwesine sikhuleke ngaphambi kokuthi singene kule nkonzo yethu namhlanje. Babo ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga mzali wethu, sibonga na ukuvuswa nguwena babona amandla wonke. Sikule ndawo ke Nkosi singomama sithe wathalala babo ingcwele sizolalela ilizwi lakho babo ingcwele. Ilizwi Nkosi elisiphilisayo babona amandla wonke. Siyafisa ke Nkosi ukuthi konke Nkosi okuzokwenzeka ngalesi sikhathi samanje babo ingcwele singakushiyi ngaphandle kodwa Nkosi singene nabo babona amandla wonke. Yiba nathi ke Nkosi nakulomzuzu babo ingcwele egameni lika Jesu kuze bephakathi. Amen. Ngicela sithole isifundo sethu sanamhlanje esitholakala lapha yana kwincwadi uPetro wokuqala ichapter 5 sifunde kuverse 5 no verse 6. Ufundeka kanje egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngokunjalo nina basha thobelani amalunga, kepha nonke yembathani ukuthobeka. Nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ithi iverse 6, ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ngiphinde nginibingelele bomama bomthandazo kundawo ngendawo lapho enikhona. Uthi ngithanda kule ndawo lapha kuPetro lapha ethi kepha yembathani ukuthobeka. Umgomo wethu esihamba ngawo kulonyaka uthi sihamba ngokuthobeka noNkulunkulu, senza intando yakhe ngobuqotho. Sizwile evikini eliphelile ukuthi iNkosi yamakhosi ivukile. Siyibonile iNkosi yamakhosi ihambe izibonakalisa kubafundi bayo. Sizokhumbula ukuthi yayisithembisile ukuthi nakanjani uzovuka. Simbonile-ke nebala ehamba ezibonakalisa. Lokho-ke kuthina njengamaKristu kusenze ukuba siqine. Sibone ukuthi ngempela uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akafani nabanye onkulunkulu. Ithi incwadi yethu yanamhlanje uthi uPetro asembathe ingubo. Kodwa ngifuna ukuthi uma sizothi namhlanje kule nkonzo yethu bomama masembatheni ingubo. Abanjani abambatha le ngubo? Kuthiwa abathobekile abayombatha ingubo. Kuyini khona ukuthobeka? Sisho ukuthini masikhuluma ngokuthobeka bomama? Ukuthobeka ukuzehlisa lapho osolwa khona, ukwazi ukulibona iphutha lakho, ukwazi ukucela uxolo
ukuthi wonile ukuze ukwazi ukuthethelela. Konke lokhu Petro uthi masikwembathe njengengubo ngokuba abambethe lokhu uNkulunkulu ubapha umusa. Ngiyafuna ke bomama bami ke sibheke umehluko phakathi kokuthobeka naphakathi kokuziphakamisa. Ngoba uthi uNkulunkulu akabathandi abantu abaziphakamisayo, kodwa uthanda abantu abathobekile. Ngoba abathobekile uyabambathisa ingubo. Uma ngibheka encwadini, ngibheka laphayana uNkulunkulu ethumela umprofeti kuNabhothi. Uthi uNkulunkulu kumprofeti akaye enkosini uAhab abuze ukuthi ubulele na, wathabatha na. Lapho izinja ezidle khona igazi likaNabhothi nelakho ziyolidla. Ithi iBhayibheli engiyifundayo, uAhab wadabula izingubo zakhe wawa wakhuleka kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uyakubona ukwezehlisa kuAhab. Ngaloyo ndlela sifuna abantu abazokwazi ukuzehlisa. Siyazi ukuthi bakhona abanye abantu bomama noma ngabone kangakanani kodwa bakwazi ukuzehlisa kwasemandulo, akakaze azaqale ngisho ukuzehlisa. Kodwa siyambona uAhab ekhombisa ukuzisola. Akafananga noKhayini ongakwazanga nokuzithoba uma ebulele umfowabo uAbel. Uthi uNkulunkulu uma ngabe embuza athi uphi umfowenu, uyaphendula yena uthi mina ngingumgcini wakhe yini. Angikuboni ke lapho mina ukuzehlisa, kodwa ngibona ukuphakama. Uthi uNkulunkulu akabathanda abantu abaziphakamisayo. Namhlanje ngibona uNkulunkulu ethi masembathe ukuthobeka. Ake sembathe inkonzo yokuzehlisa. Ngoba uthi uNkulunkulu ezweni lakhe abafuneki abantu abaziphakamisayo, kodwa kufuneka abantu abazehlisayo. Lithi ilizwi likaNkulunkulu abaziphakamisayo bayokuthotshiswa, kanti abazithobayo bayokuphakanyiswa. Inzima bazali inkonzo yokuthobeka. Inkonzo yokuthobeka ifuna umuntu ozokwazi ukulibona iphutha lakhe. Lifuna umuntu ozokwazi ukuzibona esenkingeni. Lifuna umuntu ozokwazi ukuthi akahlali eperfect ngaso sonke isikhathi. Lifuna umuntu ozokwazi ukulalela uma etshelwa. Umuntu ke ozithobayo loyo, umuntu ozokwazi ukuzindla ukuthi la ngenze into errong, amangijike ngenze into eright. uNkulunkulu uma ekhuluma noPetro uzama uPetro ukusitshengisa ukuthi kuhluke kangakanani ukuphakama nokwehla. Abadingeki omama abazophakama, ngoba uzothi usaphakeme uNkulunkulu ubona izinto zakho zingahambi ngendlela efanele, uqale usole abantu, uqale uthi wena izinto zakho azilunganga,
uqale ukubona ukuthi wena uyathakathwa, uqale ukubona ukuthi wena abantu bomndeni abakufuni, kanti wena uphakeme, wena awufuni ukulalela. Kodwa lithi ilizwi lenkosi namhlanje, uNkulunkulu ufuna abantu abazehlisayo, akabafuni abantu abaziphakamisayo. Ngiyamthanda uverse 6 uma ethi, ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanelekileyo. Wayethi-ke ubaba wami ngelinye ilanga, mntanami kuhle ukuthi ngelinye ilanga uzenze isilima, abantu bakubone njengomuntu wesilima, abantu bachanase ekhanda lakho, kanti wena uyazazi ukuthi awusona isilima, kodwa ulalela uNkulunkulu ukuthi uthini. Ngoba umuntu ongamlalela uNkulunkulu, umuntu ongamlalela, lento ifana nokuthi uma ngabe uzalwa ekhaya ungakwazi ngisho ukumlalela umzali wakho, kunzima ukulalela uNkulunkulu ungakazange ngisho umlalele umzali wakho. Kodwa namhlanje sisendaweni yenkonzo yokuthobeka, sisenkonzweni yokwembathiswa. Akunoma ubanike bazali ombathayo, ombathiswa le ngubo. Kumbathiswa le ngubo umuntu owenze kahle phambi kaJehova. Ngeke ufike wenze kabi bese futhi wena ucabanga ukuthi uyokwembathiswa ingubo okanye wena uyokwembathiswa umqhele. Kodwa sidinga abantu abazohamba kahle phambi kaNkulunkulu. Sizodinga abantu omama abazothembeka, sidinga omama abazoba isibonelo emphakathini, sidinga omama abazoba isibonelo kubantwana, sidinga omama abazoba isibonelo lapha abasebenza khona, ukuthi mase qhamukile umama kubonakala ukuthi waqhamuka umama wevangeli. Sidinga umama ozokwazi ukuthi makukhona inkinga ekhona afike yena ayixazulule, kungabe umama ozobhebhezela. Uba nomehluko-ke phakathi kamama okholwayo nomama ongakholwa. Uma ungumama ongakholwa, kwesinye isikhathi uyabonakala nje kusho uhamba ukuthi ungumama wena ongazange wakholwa nanini nanini. Ngiyamthanda noverse 8 uma ethi uverse 8 ena lithi iBhayibheli engilifundayo, qaphelani isitha senu esinguSathane. Uthi siyahamba njengebhubesi elibhodlayo lifuna ukusigwinya. uSathane akalali bazali, uSathane uyazulazula imini nobusuku, uSathane uhamba engqongqoza emzini yethu, uSathane ufuna ukusilinga, uSathane uvivinya ukholo lwethu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga lithi ilizwi lenkosi, uSathane waya kuNkulunkulu wayocela uJobe, efuna ukubona uJobe ukuthi umthanda kangakanani uNkulunkulu. uSathane uzokafike nakuwena emzini wakho, uSathane uzokangene ngabantwana bakho, uSathane uzokangene ngomndeni wakho, uSathane uzokangene ngabantu ohlala nabendlini, uSathane uzokangene nomama okhuleka nabo. Ngoba uSathane efuna ukuvivinya ukholo lwakho ukuthi liqine kangakanani. Ngoba sisesikhathini esibi bazali, sisesikhathini sokuvivinya. Uma ngabe uzobheka njengamanje esikhathini esiphila kuso, kulonyaka ka2020 awufani nabanye onyaka. Futhi ngisho emandulo akaze ngize ngizwe uma ukuthi kuke kwaba khona isifo esifana nalesifo esikhona secoronavirus esihlasele ilizwe lonke. Mina ngiyabheka nje ukuthi mhlambe isikhathi uSathane asivivinya ngaso. Ufuna ukuhlola izingqondo zethu, uhlola ukholo lwethu ukuthi kangakanani. Wake wazwaphi wena ukuthiwa kukhona ilockdown umhlaba wonke? Kodwa ngifuna ukuthi kulesi sikhathi sokuthi njengamanje omama sisondele kakhulu uNkulunkulu. Ngiye ngibuza umbuzo owodwa ukuthi kungani namhlanje Nkosi yami ngesikhathi sethu thina, ngesikhathi sethu, ngesikhathi sokukholwa kwethu kuqhamuka isifo esifana nalezi? Zaziningi izifo zifika sizizwa zidlule, babekhona o-HIV, bakhona o-TB, bakhona o-corona. Kodwa lesi secorona isifo okuthiwa sithathelela ngokukhulu ukushesha.
isifo esenze inkinga emphakathini, kuvalwe izindlu zamasonto, kwavalwa emsebenzini, abantu abakwazi ngisho ukuphila ngenxa yokuthi bahleze emakhaya. Lithi ilizwi kaNkulunkulu uthi ena uhulumeni wethu masizivalele ezindlini ukuze sikwazi ukuthi ena singatheleli abanye abantu. Mina ngibheka ukuthi ke lesi sikhathi kufuneke thina ke njengamakholwa sisondele uNkulunkulu, simncenga uNkulunkulu ukuthi aliveze ikhambi lokudlulisa lesi sifo esikhona. Ngifuna ukuthi ke noma ngabe kwenzakalani ezweni esiphila kulo, kodwa ngicela singadeduki uNkulunkulu. Ngicela sisondele kakhulu ukunasekuqaleni ngoba uNkulunkulu ubhizi wehla wenyuka ufuna thina njengamakholwa awubheka ukuthi asikaze sibe nephasika, asikaze sibe no convention, kuvaliwe izindlu zamasonto zivaliwe, usathane uyachanasa ngaphandle. Kodwa kuzodingeka omama abazoba firm, kuzodingeka omama abazosondela kakhulu kuNkulunkulu, kuzodingeka omama abazokwazana noNkulunkulu, kuzodingeka omama abaziyo ukuthi uNkulunkulu noma ngabe ungahamba uthini kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi adedise isifo. Ngifuna ukuthi ke mase ngizohlala phansi bazali, uNkulunkulu akafuni nabantu bakhe. Noma ngabe usathane ufuna ukusenzani, kodwa ngifuna ukuthi asitshele uNkulunkulu ukuthi Nkosi nqaba nathi. Uthi omunye umhlabeleli ikhona engilithandayo lithi Nkosi bheka ibandla lakho, uyabona selomile, limbathiswe ngomsa wakho. Ngifuna ukusho nje uNkulunkulu kawusibheke, uNkulunkulu akusibheke kulesi sikhathi ngoba siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sisondele kuwe, kodwa uma sizosondela kuwe ngicela sisondele ngokukhulu ukuzithoba ukuze sembathiswe ingubo yasekhaya ezulwini, ngoba uthi Jesu Kristu akabafuni abantu abaziphakamisayo. Ngifuna ukuthi Nkosi ngicela unqabe nathi, ngicela Nkosi unqabe namakholwa, ngicela Nkosi unqabe namaKristu, ngicela Nkosi unqabe nabantwana bethu ngoba usathane ungena ngabantwana bethu, usathane ungena ngemndeni yethu, usathane ungena phakathi ngisho emshadweni yethu lapho esishade khona, usathane afike adivide umshado. Ubona umntana wakho engathi akasakuhloniphi kanti usathane, kodwa usathane uzama ukuvivinya wena, uzama ukuvivinya ukhono lakho. Ngifuna ukuthi Nkosi nqaba nabantwana bethu, Nkosi nqaba nami kulesi sikhathi samanje. Naba omama ngibasondeza kuwe babona amandla wonke. Cela Nkosi usiphe Nkosi ukuthi siqine Nkosi okholweni. Ngicela sikhuleke egameni kaJesu. Baba oyingcwele, yisewe Nkosi Jesu Kristu, ilizwi lakho baba oyingcwele selifundiwe, ilizwi lakho Nkosi liyimpiliso baba oyingcwele. Ilapha Nkosi esithembela khona babona amandla wonke. Asifisi Nkosi ukudeduka kuwena baba oyingcwele, kodwa Nkosi noma ngabe izinto Nkosi zinjani, noma izifo Nkosi zingasihlasela left and right, kodwa wena baba oyingcwele sicela babona amandla wonke usembathise Nkosi ingubo Nkosi yasekhaya ezulwini, usembathise Nkosi ingubo Nkosi yokuthobeka. Asifisi Nkosi ukuphakama, kodwa baba oyingcwele sicela Nkosi ukubuyela ngezansi manje kuze kube phakade. Amen.